Amen. Matthew 3 verse 6. Matthew chapter number 3 siyafunda verse number 6. Amen. Amen. Wahloko sakhona sifunda manje. Ukushumayela kukaJohane uMbhapathizi. Verse number 6. Babaphathiswa nguye emfuleni iJordan bevuma izono zabo. Babaphathiswa nguye emfuleni iJordan bevuma izono zabo. Ngepha wathi bona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza ebhaphathisweni wathi kubo, "Nzalo yezinyoka, kubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na?" Amen. Siyabonga mfethu. Lisizwe lenkosi. Babaphathiswa nguye bevuma izono zabo. Kunabantu abazobhaphatiswa abafowethu ngesonto. Engabe izono sebeyivumile yini ngokuphelele noma baveze lokhu abakuthandayo bona ukukuveza. Ngoba awuyi emanzini bafowethu ungavumile izono. Ngoba uma uya emanzini ufakwa unjalo nezono zakho kusuke kuyoniselwa zona. Izona esiweziwe ukhuliswa uzobuya kulento le okade kuyiyona ubuye usumubi kakhulu. Kwabayobhaphatiswa nakuthina bafethu esabhaphatiswa sivumile inizono na noma sabhaphatiswa kwakwakhiwa ibranch kungenandaba nokuthi uvumile izono noma uyakholwa, ngoba kuke kwenzeke mhlambe sibe nothando lokuthi sihola abazalwane abaningi uendaphe kwenziwe izinto ngendlela engasizona, kubhaphatiswa abantu kungafanelekile. Engabe wabhaphatiswa izono zonke uyivumile? Kuyenzeka ke bafowethu ukuthi kube khona okukhohlwayo, kodwa ngokuqhubeka kwendlela inkosi uJesu yaqhubeka izinto ikukhumbuza lezo zinto, uyabuyela kuzona uyozihlambuluka. Kuyenzeka inkosi uJesu isono hlambuluka ibe busy naso, ufune kubuyele futhi kanjalo uyosihlambuluka size sinqotshwe. Lisibabe bhaphatiswa uyena bevuma izono. Asingeni bafethu emanzini izono singazivumile ngokugcwele. Ungamane uma ukuthi uyakhohlwa ungamane ube nephepha ubhale konke osakukhumbula ukuthi uma uzoya kumhlambululo wakho uye usuklini usuwazi into oyisho. Ngoba isitha bafethu uma uyohlambuluka sigcina siyintshontshe into senze ukuthi isale ngakusona sizohlale sikubamba ngayo. Uzoyikhohlwa lento uthi uma uphuma nje sitha ethi yabo awuhlambulukile into ethize usazibuyela futhi kuzothiwa uma unjena uyaphila kodwa uyangena uyaphuma. So bafowethu kwabazobhaphatiswa nathi uqobo esesindisiwe sibhaphatisiwe engabe senza ngendlela efanele na? Uma ungenzanga ngendlela efanele ithuba lisekhona, buyela wenze ngendlela efanele, ungaqhubeki nendlela uqhubeke unjengenja lebeshiwo usisimuko kunephunga elibolile ohamba nalo. Bavuma izono zabo. Izono bafowethu ziyavuma, sifundisiwe la ekhaya ukuthi ziyavuma izono. Leyo nto leyo asingayigage. Bafowethu mhlawumbe kuyenzeka sizwe kuthiwa izono azivunywa kumuntu, kuthi izono ezivunywa olwandle. Uma ulwandle usulitshelile luzokuphendula luthini ulwandle? Umoya ongcwele uzokhuluma uthini nolwandle? Mhlawumbe kuthiwa zivunywa esihlahleni. Isihlahla sizokunika luphi? Sizokutshela ukuthini isihlahla? Ngoba ngesikhathi bafowethu uvuma izono kumhlambululo wakho, umoya ongcwele uyeza azone kumhlambululo wakho izimpendulo. Impendulo zamhlambululi aziyi ngobuhlakani, zisuke zivela kumoya ongcwele. Uma uthi uyohlambuluka esihlahleni noma uyohlambuluka ke olwandle, impendulo yolwandle izothini? Ngoba uthi wena awuhlambuluki kumuntu, uhlambuluka uNkulunkulu. Yesu usuhlambulukile uNkulunkulu, wakwakha wathini uNkulunkulu emva kwenhlambuluko yakho? Ukwakhe wathini kuNkulunkulu emva kwenhlambuluko yakho? Uhlambuluka uthandaza.
sifundisiwe ukuthi sihlambuluka kumhlambululi and futhi sifundisiwe bafowethu ukuthi ahlambuluka phela kubahlambuluka abaningi ugxumela uyela ugxumela uyela ugxumela uyela ukuhlambuluka kumhlambululi oyedwa. Amen. Siyafunda incwadi amahubo bafowethu isahluko esika 33 sizofunda uverse 12 13 14 15. Sibusisiwe isizwe esinkulunkulu waso ungesimakade, isizwe azikhethele sona saba yifa lakho. Simakade usezulwini ubuka phansi emhlabeni ababona bonke abantu, esesihlalweni sakhe sobukhosi ubabuka bonke abakhileyo emhlabeni. Nguyena owadala izinhliziyo zabo zonke, oqaphela izenzo zabo. Uyena owadala inhliziyo zabo bonke, inhliziyo le obaleka nayo ongafuna ukuhlambuluka uyena oyaziyo. Noma ngathi umama umfundisi akazi, kodwa uNkulunkulu uyazi esekhaya ezulwini. Lithi inhliziyo zonke zadalwa nguye, uyazazi. Lisizwe inkosi ehleli esekhaya ezulwini, uqaphelile abantu izenzo zabo. Noma ungabaleka naleso sono, kodwa inkosi uJesu iyasazi ukuthi usebenzelaphi pho uma ubaleka nesono, ngoba inkosi uJesu iyasazi eso sono ukuthi asihlambulukiwe. Kunesono othi lesi angisoze nani ngingahlambuluka. Shuthi ngenxa leso sono into esiyadlula uncamela ukuthi ufe ungabonani nobaba uNkulunkulu ngenxa yesono. Ungahlambuluki bafethu isono, yazi usuke wenza isivumelwano noSathane. Noma unganikelwa kweshumi, noma ungahlabelela emakwayeni, noma ungaphathi uhlelo, noma ungashumayela. Uma ungahlambuluki wena unesivumelwano noSathane, because shuthi noSathane wena ninemfihlo noSathane ukuthi hey ngeke ngidalule lento mfowethu. NoSathane athi hayi ngeke ungayivezi, bazokubheka kanjani. Ekuhlambulukeni bafethu indaba eyokubhekwa ayikho ukuthi uzobhekwa kanjani. Kuyenzeka inba bafethu uma uya ngaphandle uyochitha uduty ngaphandle ukuthi uyangena etoilet bese uphinde uyacheck ukuthi wenzeni, noma uyaqhubeka nempilo ungazi nokuthi wenzeni. Nenhlambuluko kanjalo bafethu kunje ungena etoilet ushiya uduty awucheck ukuthi ubukade unjani, uyaqhubeka nempilo. Noma kungaqhuma isitamkoko awuhambi uyohlonza. Kunjalo ke bafowethu nasenhlambulukweni kunjengase toilet. Umhlambululi ozophinda axoxe indaba zakho okwakhe lokho bafowethu. Wena umsebenzi wenzile, izwi elimisiwe kuwena ulenzile, izwi ufundiswe lona la ekhaya ulenzile, yena uzithela ngamalahle yena okwakhe lokho. Uma uzohlambuluka wena aphinde axoxe indaba yakho lokho okwakhe, wena awungene lapho evesini elilandelayo. Siyafunda bangcwele uMshumayeli 3 iverse ika 15. Hloko sakho nasifundeka kanje. Konke kunesikhathi sakho. Verse 15. Lokho kukhona yikho okwakukhona, nalokho kuyakuba khona kade kwakukhona. uNkulunkulu ufuna okudlulileyo. uNkulunkulu ufuna okudlulileyo. Amen. Amen. Yini uNkulunkulu methi ufuna okudlulileyo? Angithi usukuhlambuluka into okade usuyenzile. Ukuhlambuluka kunjengakudokotela phela bafowethu. Udokotela awuyingeneli ukuthi bese ethi yakubuka athi hayi wena fanele ukuthi ubuza wena uthi kwenze njani. Wena kuzofanele ubala izinto ezenzekile ukuze udokotela ezokusiza. Uma uzotshela udokotela into erongi uzokunika imedication erongi. uNkulunkulu ufuna okudlulile. Ukuyohlambuluka bafowethu lokho kufuna uNkulunkulu methi ufuna okudlulile. Kunjengakudokotela bafowethu kunjenga in ama psychologists baya uwena oshoyo ukuze ezokuphendula akunike isaluleko. Akuwena ufike uyihlalele athi hayi ngiyakubona wena unengcindezi, ngiyakubona unjani, uwena oshoyo kwenze njani. Uchaze ebese ke ekutshela ngokwendlela efanelekileyo. Nasenhlambulukweni kunjalo, kwenze njani, uyafika kuyasho
uyasho usuthola isaluleko esifaneleyo. uNkulunkulu ufuna osekudlula ngoba uhlambuluka into le okade usuyenzile ukuthi sengenza ukuthi emqondweni wami sengihamba nentombi. Yebo impela ngishadile noma ngumlambo kodwa cha nansi intombi. Uma ngifika nasesontweni ngiyeqalaza ukuthi ingakephi. Uma ngeke ngayibona sekuphelelisiwe ngiyaqhubeka kodwa ngishade noma umlambo. uNkulunkulu ufuna osekudlule leso sono esengisenzile funeka ngibuyele ngizosihlambuluka. Singalenzi iphutha abafowethu sempaphatisweni kanti bekwenzelwa ukwakhiwa i-branch asiyakhi kanjalo bafowethu e-international. Umuntu ulandela izimfundiso zonke zala ekhaya. uMambishop uthi inkonzo ibalance itafula ibalance ngemlenze o4. Asikhethi esikuthandayo bafowethu. Itafula nje mali mkanje nje ngathiwa uyawuthanda lo mlenze noma uthandi noma uthanda lo ngala kodwa uzelime leli tafula kufuneka inyawo zibe u4. Angingabe khona bafowethu izinto esizozeqa ngoba sijahe ukuthi sibe nama branch amakhulu. Asifundiseni bafowethu abantu inkonzo ngendlela eyiyona ukuze sakhe ibandla elezulwini bafowethu. Asakhe inamba bafowethu. Ukuza esontweni angifuna uqamba manga kuhle. Ngisho umzalwane nganikela enzimezelo esontweni lonto inhle kodwa mase sesindisiwe siyamfundisa indlela ekumele ahambe ngayo. Asijahi igaba ukuthi ngibhabhadise abaningi mina kunobani no akuhambe kanjalo. Lo muntu ngakuphelele yini na? Because kufuneka emanzini kuye umuntu ophelele okwazekayo ukuthi akeze ukubuya nalutho okuzoba yimpi against yena. Uma ukuthi kusuplane mfowethu ukuthi kunento ozohamba nayo emanzini lungisa mfowethu. Kade la kushungayelwa ngamathambo. Uma usubonile lawo mathambo kuyahlanjululwa phela. Akusizi bafowethu because lento sithatha njengenjwayelo ukuthi uma izwi lisihlabile sizogcwala la. Emva kalokho asisagcwala kubahlambululi. Sesishiyela kanjalo engathi sesenze konke. Njengoba ekhuluma ngamathambo nje wawabona amathambo hawu shuthi ngonile ngiyaphenduka sefuna ngohlambuluka ke lamathambo. Hayi ukuthi ubusubekwe izandla la sekudlulile. Akudlulile isadinga wena nomhlambululi wakho. Njengoba ngeke ngachaza nje awukwazi bafethu bana bahlambulula abaningi. Because na dokotela wakha ifile udokotela bafethu uma uya kudokotela wakha ifile ukuze mhla ubuya aphi udokotela athi hawu wabuya unalezi impawu ezifanayo. Wabuya futhi buze akwazi ukuthola inkinga yakho. Uma uya kulo uzokwazi kanjani ukuthi uphethwe yini. Njalo kuyovulwa ifile elisha. So lezi zinto uma zenzeka ezweni ekukholweni ke zinayela kanjani kwenzeka ukuthi asikwazi ukuthi sihlale njalo siyovula ifile elisha. Hlale efayileni lakho kwaziwe ngomlando wakho ukuthi lo wake wahlanya, ukuthi lo wake wenzeka ukuthi ukuze kutholakale ikhambi elifaneleyo. Ngoba ngesikhathi kade ukumama umongameli kumamnqima lo umusha into ehlambuke ngala akayazi. Kanti lento bathi vele kuhlupha usekumamongameli ukuba uqhubekile wahlala kumamongameli ngabe impi inqotshiwe. Asixhumaxhumi bafowethu sigxume sithi asixhumaxhumi sihlala kumhlambululo yedwa ukuze kuzosizakala thina kwakhe umphefumulo bafowethu. Iverse lithi Amakhosi okuqala esahluko 22 Amakhosi okuqala esahluko 22 verse 7 kuya ku verse 8. Kepha uJehoshafati wathi akusekho umprofeti kaJehova lapha ukuba sibuze kuye na. Inkosi yakwa-Israyeli yathi kuJehoshafati kusekhona umuntu munye uMikhaya indodana kaJamila esengabuza ngawe kuJehova, kodwa ngiyakumzonda ngokuba
akaprofethi okuhle ngami kepha okubi. Wathi uJehoshafati inkosi mayingasho njalo. Ngiyamzonda uMamNxumalo ingakho sengixhumela komunye ngoba uMamNxumalo uhlale against mina. Enhlambulweni bafethu akuyi ngo against nongakuwena. Kuya ngeqiniso nje lasezulwini ukuthi iqiniso lithi. Kuya ngokuthi iqiniso nje lithi. Yayibona inkinga bafethu ukuthi esiyenzayo ukuthi sibaleke sithi akakhuluma okuhle ngami uze umzonde ephilisa wena. Ahabi nangu yasho uthi uyamzonda lo yamprofeti ngoba akaprofethi okuhle ngaye uhlale eprofethi okubi okusuka kuyiqiniso kodwa hayi usuke eprofetha edlala. Uma ubalekela iqiniso ubheke ekufeni mfowethu. Uma uzothi sengiyamzonda usibanibani ngiyaxhuma ngiyakusibanibani ngoba yena uzongitoboza kahle athi hayi kufanele no akhambi kanjalo bafowethu. Iqiniso lithini? Ufuna ukutshela iqiniso nje mali njalo noma ngabe lizoba kuhlungu noma ngabe lizoba mnandi ufuna ukutshela iqiniso njoba linjalo. Sekukwena ukuthi ke uyamzonda ke umhlambululi okushola ukuthi uzonda uNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba phela umhlambululi njobe esuke emphambi kwakho umele uNkulunkulu akamele bandla akayimele yena umele uNkulunkulu njobe esuke emphambi kwakho. Uma ubaleka wena ugxuma uya eSthenga awuchazi nje mfowethu ungasemandawo uhlambuluke eSthenga ngokuyikhethela kwakho. Uma usugulelwa uzobika emandawo futhi uma uhlaselwa yimpi ebusuku uzobika emandawo futhi useSthenga. Uma ungezi esontweni ngalelo suku uzobika emandawo useSthenga kodwa. Nayibo izinto esizenzayo bafowethu ayisizeke inkosi bafowethu ayisize bafowethu inkosi. Kuyaba khona ke bafowethu umuntu osuke ekhishwa umoya engcwele emkhipha kumfundisi uNxumalo kodwa kufuneka kube neapproval kaMamNxumalo ukuthi ngimtransferela kugogo uNdlela into esemthethweni hayi ngokugxuma ngokuthi ukuhlale ekhuluma okubi ngami. Awuzigxumeli ngaphandle uma uNkulunkulu yena efuna ukukhipha kumfundisi uNxumalo efuna uzofaka ebefuna uzohlambuluka ugogo uNdlela yes kwazeke futhi hayi ukuthi uyazigxumela uye ngala asenzi kanjalo. Umfundisi ngoba wagcotshwa wabeka izandla uyabona isikhathi enhlambulukweni zakho kufanele ngimtransferele kuba aqala mthinte lo amazise ngodaba lakho ukuze uthi ufika udaba lakho seluyaziwa asizigxumeli bafethu. And nokunyeke kuyenzeka kube isitha esibonayo ukuthi umfundisi uNxumalo uyakwakha sikubalekisele komunye umuntu ukuze uyofa. Ingakho nalonto ungavele bekuthiwa into eyenziwa nje ngosuku oluthiwa hayi ayisengithatha esengisa ngale funeka lonto ukukhuleka ukuze uhlole ukuthi lonto engabe ivela kuNkulunkulu na noma umoya wesithi sithi asenzela ukuthi uyofa ngala. Asenze izinto ngendlela bafowethu masisekukhulweni asikwazi bafowethu ukuthi singafike sisesezweni senze izinto sixobe. Uma sesekukhulweni bafowethu senze izinto ngendlela esifundiswe ngayo. Angikholwa uma nobaba ukuthi bengasifundisela ukumosha isikhathi. Angikholwa ukuthi uma nobaba bengasifundisela ukusibulala. Lokho abathi asikwenze bafowethu asikwenze njengoba kunjalo. Singashintshi ngisho sesemabranchini bafowethu sishintshe sikhulume ngendlela asimele uKristu khona sisemabranchini. Inkonzo yenziwe njengoba injalo inganyanyalado. Engabe uhlambuluka ngokufanele yini na? Engabe uhlambuluka inhliziyo yakho yini na? Noma umhlambululo uyameya uthi uthatha lokha. Enye into bafowethu esiyenzayo umbono awuvele ungahloliwe uvele uyixhumele wena sembona ukuthi akuhambe kanjalo bafowethu uqala kumhlambululi
Uma kuukuthi umbono owebandla uzothi umhlambululi hayi yenza kanjalo. Uma kuukuthi owakho noma uthi kuthiwa awuyothandaza inkosi uJesu ikhulume ngokucacile. Uma ubona umbono uqala kumhlambululi ukuze umhlambululi ahlole ngomoya ukuthi engabe lento isho ukuthini. Phela izinto ukuthi uphuphe ububulawa akusho mhlawumbe ukuthi uzobulawa ngokwenyama. So kufuneka ke kuye kumhlambululi ukuze umhlambululi ahlole ukuthi lento engabe iyona yona lento iyini na. Uma ukuthi ubone indlu leiwa akusho ukuthi lendlu izo mhlawumbe kushiwo wena uzothi hawu ubone indlu ake ngigijime ngephambili ngiyoxwayisa ibandla kanti uyobulala ibandla ngoba uletha into engahloliwe. Singasetshenziswa isithi abafowethu sesikholwa sesisendlini kaNkulunkulu. Thina sisanda kusindiswa asimele bafowethu uKristu. Thina sisazoya emanzini ahlambuluke konke njengoba kunjalo. Nathi sesiyile bafowethu emanzini uma zikhona izinto osibona athi sangena ngokungafanele. Angithi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola mhlawumbe emabandleni awomthetho uyibhabhadiselwa noma ubani. So kufuneka ubhabhadiswe ngendlela uvume kahle izono zakho uyila uya emanzini. Masikhuthazele bafowethu engathi sikuyo inkosi bafowethu. Uthena umvangela uMobu incwadi kaJohane yabhalwa nawe njengoba uphila iyabhalwa. Njengoba usuphile kangaka uzoba khona emaqhaweni enkolo noma uzobalwa njengabantu abafuna ukuthokoza esonweni. Ubhala yiphi incwadi? Ngozongenyala izinto bafowethu ngeke ube iqhawe lenkolo. Ngiyacela siphakame simele